Oh, enggak, lo onion is very thin, nalo. Enggak. Kamu usah dikokon ozemnyang. Paligid ukuthi thin man. Kodwa into basinesipeshla ezodwa sesawusuyangibhora. Ilo? Sizaliphangikuba. Yabo? Hawu. Wena wesilo. Uyangazi-ke inyama ibuzwa Bunyani yamakosa. endlini. After my marriage, sisiya, nangisithanda sami wena ngiqeda Hayi bawushadile lo muntu. uzanga. Ngishadile, sekuvele utshwala manje lento sibone yangidakela. Sazibrayela laba kwethu. Thiwani ilokhuzini ukuhlanya. Yini umuhlanya mntathu? Ndimi uhlanya ngoku? Hayi wena uyazi kaluleka. Yenza haphi inyama Ndiphambanele. Ngiwayi mntwana itswa inca. Sibe sidla inyama ibrayiwe. Uzaqala uzawufaka yakho ityiwa nami uzawufaka yami. Ngisho uba ncinci kwa elo. Ukujonga sizawuyengeza. Utshilo girl uba self-service. Ijinja mosle. Ya. Uzobathini o-chef? No, uyazi into mina ngayela esikoleni. Ama-chopstick John phela ngicela wathathe. Lana. Wena wesilo. Iphi ringi? Why sendifuna ukumthatha? Hayi nina kodwa nenza kakhulu. Ikhona iringi. Sefuna ukukidnapha boy. Newlywed le. Semele manje ngiprove. Approve ukuthi But ushadile. it's fine ke. Kodwa kusenani. Sesonenzela It's bakuyini fine mina bakwethu. ngicele kahle. Lapho uyenzani iringi yani? Buka uyenzani? Ama-carrots amangabi kanje boy bachaze. Laba bayazi khona ama-carrots ukuthi yini? Airport baye. Niyawazi khona ama-carrots. Hayi lo musigibeli. Hayi ama-carrots aziwa bakwethu. Now we see. Kon awusambe zona yakhe. Uyithatha? Ngiyayithatha mina. Ngiyayidla I haven't. I've never even tasted it. kumele uyifunde because emzini kudliwa yona. But angiyithandi. Oh. It's fine, but when you're in Rome, you do what the Romans do. Ngakwazi lokhana kongale. Itata leziyana. Is it hot? It's hot? It's hot. It's not hot, but Exactly. no. Oh, so got a bunch of them. Perfect, yeah. Ama-carrots lapho lokhuza. Nayo ama-carrots. Hey guys, siyadla yabona le nto ngathi ulwembu. Yini ulembu boy? Lesobho lelithangwa? Awuthi ngibe ngiyi-taster boy ngiyaxolisa but isahlaza vele. Kaloku imbiza yiwa ngumpheki njalo unyeni. Hayi bomframe. Siyadlala thatha wena. Nantithi kaphela iminute. Phasa mntama. Faka ityiwa enyameni, walokhu ugqobhozile ngoku. Manje mframe. But ayincinci. It's fine. Wayongeza. It was not Priska, we'd said the same thing but just faka. But was wayongezanga. So ukuve iring
Ngifaka right utsini bra? Ngikubuza lo. Location nami ngibawela ukuba kunye nani. Hayi Who are you? ngiyawusalunga. Ngohlala eSouth Africa wena. Where passport stamp for sale? Kwa passport. Ungahloniphi ntombazane. Ukungahloniphi kwakho. Ngifuna ukujika lo yazi. Mama. Aba. Box. Why ufika manje boy wayengakindisi? Sikhatha sakho. Kufanele with immediate effect. Looking beautiful coming in skate one see ba. Kaka. One hour of dance. One kids mo. Ngizakugwaza phela. Ngifuna ukutaste air. Jonga ngibhizi kaloku mina ndithini ngoku. Ndingaki kaloku Ungatya noma manje asifika. Jonga. Masigqiba kutya akhambe siphume ngale door. Push door mama. Same time. Push door. Slider tot. Baleka. Ilapha. South Africa kodwa. Ungamsusa emsaka kodwa uyomkhipha umsaka kuyena. Is that wasabi? You know that boy? Ile nto zihamba ufuna uza yonke into. Why not? Hayi kodwa ndandizixwaye bakithi. I don't love it. Ngicela ukuyibusela ingaka. Injani? It's not killing. Hayi uma ngayilaphi boy nami obviously ngiyilaphi. Khululeka. Okay, ngibona la. Lapho yibalo ke ngifana. Besicelelini. Ngoba ngiyalazi establish alinani kwayo. Hayi. Ilo Kims? Not bad. Eyazi yancane inyama. Can you stand up uyahlala? Why? Ufuna ukubona umfazi womuntu? Uyaphapha lo. Ufuna ukubona umfazi womuntu? Sibosa ufuna nawe uyiphathe kahle nanizokwaxaza-ke mina bayangazi-ke la. Ngibeke endaweni yakho mina mubheda. Wayekuphakamisa ngoba uThibos. Ucabanga ukuthi ungubani na uThibos? Thibos noma ungubani? Nanowazi. Noma ungubani? Uyabayisika kazi mina le onion. Onion otsetsile lapha. Hayi wena. Hayi. Buka yini le izodliwa ubani lento le? Ngiyamisa phela. Kodwa ngazi ukuthi onion mababothi wasikele thina ile nto ayenzayo. Bayalazi iklabishi elibhabhathwayo. Abalazi. Ngabathengise. Nani iklabishi libizwa ngokuthi kimchi. Ingafika kasimplaki. Iyablo nyama. Xa ugwenzwani la. Yibo lala. Awenze nangilo kunini ngimbhekile ebovu engafuna ukuvuthwa. Late manje. Betty late. Wena wesilo. Le kimchi yakho ufuna isebenzani ntombi? Right. Beceleni nje ngisoseka kakhulu ukudumala kancane. Ngeke ngabe khona upelepele omdumbi nangu umnyazi upelepele. Angidli mente babayo bakwethu. Ngayo ikamus uyandazi. Hayi lokho ngathi ulwembu bakithi lokho.
Kajama mshovo. Tangan ngoba ngixesha Tom. Something to 5. No, in fact, 5 baby till 5. Oh, benjo to onion kanene rice. We're baking onion, right? Wamfaza hayi le nto abayifike kazi. Uzweki? And that's Ave the ngithanda onion. Ehlaza deep fryiwe. Uyisalteyile. But I love it so much. And I see one kahle jonga wayizonamathela ngishoyo ukuthi why manje mina ngikuzele mina namafutha cela ubuye netswayi mina ngifuna ukucobhoza le nyama hi Tom hayibo lana sidla ukudla ongenatswayi every single day of our lives. Ngithobisi Buthelezi, ngiyaphila kunjani? Le sausage inetswayi ananoba ile etswayi ulifakileyo na or limnandi sausage lenje ngizomthanda lo mbuzo anyanisi uqeda kuphuma kodwa buza umugayi la Madam ne-restaurant la nizenzela khona yebo phela i-restaurant yami ngiyadlala kodwa siyazenzela mfethu yabo siyayibrayela nokuyibrayela la inyama siyazidalela hey mfethu ubuye sodla manje ngeke mina ngilambile and nje I feel like le nyama incane kabi mina I feel like le nyama incane bakwethu incane boy cela sidle ingathi sibe ncane ingene la embobeni ishone phansi yazi uyabona anyanisi away bewusihanje futhi anyanisi ngendele ngojwayele what Rita boy buka Kajama uyazitotosa ngeke ngayitotosa imfethu ngiyayisebenzela Sezi bembuza bakithi mngani wami ukuthi udlani hayi inyama bofaka enye musukuganga boyincane vele saeli kuleka hey ngcono ke lo wami abangufanya nifile unakho my sister yo ukhuluma kulo ka-anyanisi phesheya hi where are you going sisarawundini wena uva sila kwazapha
mojo. Poi thathi nyama phela wathanda man. Wathi ngizame enye into bona ukuthi lo gazi lami washile yini ndiniwami Abengasithandi leso sihlahla. ubuletisi lo Kulekucaleni lo ngangulethisi boy lo thu. Sibi leso sihlahla boy kodwa ngasi bamhlambile okay bamhlambile sige ananesi come to the baby come to 김치 주세요. uyashisa Nina niyazazi ihlahla nina. Noma nje luphuthu kuphela. Mm. Ashisa for you. lo sana njengoba yaya phela. Alpan. Ay, span.